izongo zakho kukhona ezinye izo-edeka futhi ukuthi wayenyakazisa i-social media nawe namhlanje nawe kwaJoe uthi ungaphela amandla aqhubeke emsebenzini wakho futhi singasamgxeki kakhulu umfowethu loya kodwa kuphela okubalulekileyo ukuthi sivala umlomo senze uyewasho njalo uMtimande okubalulekileyo baye bathi abafundileyo lesiyada yada asithi ukuthula bese siyenza ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Thwala, siyabonga kakhulu. Woza Sikadla khuluma nabantu bakho. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayafuna ukuzwa izwi lakho nokuzwa nje kuqhamuka emlonyeni wakho kuqonda kubona ngoba njengamanje sihleli nabantu ababheke 800 lana kodwa abalike ke inkinga abalike abashare screen kufuze ngabe manje sesihlanganisile u500 lapha siyayibonga igift nangiya umlando sicela abantu ba request ngizocela abafowethu nizama ukuyidiliza ngoba angiyazi lento yesilungu Thwala na siya space esikhona no revelation ngicela zama ukuthi adilike lapha ya Sikadla senyama ngiyanibonga kakhulu balaphi bendabuko baba Ntombela ngiyabonga uNkulunkulu akusize ngoba noma singayiphathi imithi emibi akusho ukuthi siyakhohlwa ukuthi amandla kaNkulunkulu akhona. Ngiyabonga kakhulu baba Ntombela. Niyongixolela ngumuntu ongathanda ukuba serious. Ezinye zezinto siyayibuka bese siyathula. Kubhlungu ngoba engikwaziyo mina selokhu ngaqala umsebenzi angaze ngigxeke ngisho umelaphi oyedwa ezweni. Ngidlalela nje umsebenzi wami nokuba busy kwami nabo mathafathafa ke izingane zami ukwakha umsebenzi wakaSibiya ukuthi kukhona umuntu okhulumayo ngami ngingasho nje ukuthi ngicela omunye kwipanel avala imic bafowethu ngicela sivala ama mic thina esikhona kwipanel ngiyabonga okwenzakala ezweni ngami noma ngabe kungethusa kangakanani noma kumosha umsebenzi wami kangakanani